Sibingelele bazalwane ukhozi. Haleluya. Sibingelele umkhonzi kaThixo uBabsimelane kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Haleluya. Ngiyazibongela nami ukuthola leli thuba kuyangithobisa kakhulu. Amen. Kuyadliwa la ekhaya. Amen. Ngiyacela bazalwane singingadlanga nje isikhathi singene ezwini lenkosi sizofunda encwadini kaJohn eh ku chapter 19 osetholile ngizocela nje angifundele uverse 1 hallelujah John chapter 19 kuverse 1. John chapter 19 verse 1. UPilatu wayesemthatha uJesu wamshaya. Amabutho aluka umqhele wameva awufaka ekhanda lakhe. Amembathisa ingubo ebubende. Aya kuye athi, Bayede Nkosi yabaJuda, ammukula. UPilatu wabuye waphuma wathi kubo, Bhekani ngimkhiphele kini ukuze nazi ukuthi angifumani cala kuye. Wayesephuma uJesu ethwele umqhele wameva nengubo ebubende, wathi kubo uPilatu, Bhekani lo muntu. Amen. Ngicela sibonge. Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu umNazaretha elizwi lakho eliphilayo izwi lakho elinguwe izwi lakho elizwiwa ngubumnyama bese beyabaleka dala madala khuluma inhliziyo yakho siyabonga sinikeza udumo egameni elinamandla igama elingaphezulu kwawonke amagama igama likaJesu Kristu amen haleluya La bazalwane sibona indaba eyisimangaliso sekuyiminyaka igazi likaJesu lachitheka kodwa lisemanzi ukwenza umsebenzi ophelele it shall never never lose its power Pilatu wayesenkingeni bazalwane uye wamchecka uJesu kwatholakala ukuthi akanacala haleluya kuye yedwa umuntu otholakale engenacala glory to Jesus amasosha bazalwane aye akhanda umqhele awuluka ase emgqokise ezibubende siyagijima UPilatu uma ephumela kubo uyabatshela ukuthi angifumani cala kulomuntu kodwa kwatholakala ukuthi uJesu bazalwane bamfuna efile siyabona uPilatu etatazele phume ngena wo haleluya ngithanda nalento bazalwane yokuthi baphinda phinda bemokharisha uJesu Haleluya! Haleluya! Bembiza ngenkosi kanti uyiyo. Ngoba kuthiwa wonke amadolo azogoba zonke ilwimi zivume zithi uJesu inkosi. Haleluya! UPilato bazalwane mesemkhipha umkhipha uJesu uthwele umqhele wameva ugqoke ingubo ephephula wathi bhekani lo muntu haleluya bhekani lo muntu sizosho njalo bazalwane sithi umhlaba wonke izizwe zonke izilwimi zonke mazibheke kuye Abantu uma bezo-introduce abazalwane kufundwa ama-profiles abo uDr so and so usibanimani so and so kodwa enkosini yami inkosi yamakhosi Kuthiwa bhekani lo muntu. Glory to Jesus. Wemhlaba wonke. Wonke amehlo awabheke kuye. Ngoba uma umbheka uyaphila. Ngifuna sithandaze. Jesus Christ, the Son of the living God. Uma lethi izwi likaNkulunkulu munye umlamuleli phakathi kaNkulunkulu nabantu. Haleluya, ngumuntu uKristu Jesu. Ngumuntu uKristu uJesu. Kuthiwa bazalwane the darkest chapter eBhayibhelini uGenesis chapter 3 kodwa kuverse 15 kuvela inhlansi kulokoza ukukhanya uma uNkulunkulu ethi ngizomisa ubutha phakathi kwakho. Haleluya! Naphakathi kwenzalo yakho nenzalo yowesifazane. Oh haleluya! Inzalo yowesifazane izofihliza ikhanda, kodwa inzalo yenyoka izoluma isithende. Kwaprofethwa ngoJesu bazalwane, kodwa uSathane wadideka, wahluleka ukucalculate. Haleluya, ngoba izulu lamdida ngokuthi afike uJesu noma afike uNkulunkulu embethe umuntu. Kuyezwakala bazalwane, ngoba izwi likaNkulunkulu lithi isono Simelwe bazalwane ukujeziswa, kodwa ukuba kwajeziswa isono emntwini, umuntu wayezofika unaphakade. Kodwa izulu bazalwane lathi isono sizojeziswa kuNkulunkulu esemntwini. Glory to Jesus. Wayengeke akwazi ukufa uJesu engangenanga emntwini, ngoba uNkulunkulu akafi bazalwane. Glory to Jesus. Kwadingeka ukuthi uNkulunkulu akhumule ingubo yenkazimulo enguNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Ngikhuluma ngo-Alfa, ngikhuluma ngo-Omega, ngikhuluma ngedwala lensindiso yethu, ngikhuluma ngomlilo oqothulayo. Unginguye enginguye. He's the star of astronomy, the rock of geology, the lion and the lamb of zoology, the healer of all diseases and the harmonizer of all discords. Kwadingeka akhumule ingubo yobuNkulunkulu. Glory to Jesus. Yenkazimulo azongena esibelethweni somuntu wesifazane. Kanti lapha kumuntu wesifazane ugqoka umuntu. Yezwakala bazalwane, ngoba uma wayengaya eNkulunkulu ayofihliza ikhanda likaSathane, wayeyocomplain uSathane athi ngirojiwe ngoba mina isiqoqo ngahlwithwe emntwini, befanele sihlwithwe umuntu kimi. Kwabonakala bazalwane ukuthi uNkulunkulu kufanele anqobe uSathane, kodwa embethe umuntu, ngoba umnqoba on my behalf. Sizothandaza esiphambanweni bazalwane. Wayengafi uJesu, uNkulunkulu akafi, kodwa wayefisa ukufa, ngoba lithi izwi ngakho ukufa kwakhe lobe namandla okufa uSathane wamnqoba ngakho ukufa kwakhe. Ngenkathi uJesu egebisa ikhanda, abanga-understandi babecabanga ukuthi kuyaphela ngaye, kanti uJesu ngokugebisa ikhanda efa kwakufa izinto ebezihlupha umuntu. Ukube wayazi bazalwane uSathane wayengeke ambethele uJesu. Wayengazi ukuthi uzigwaza ngowakhe. Glory to Jesus. Ngoba ngenkathi embethele esiphambanweni wayesetshenziswa. uJesu wayethi wagweza phela. UJesu bazalwana akabulawanga. Ubani ongabulala uNkulunkulu? Kodwa uthe ngizobeka phansi ukuphila kwami ukuze kuye ngikuthabathe. uJesu wakubeka phansi ukuphila kwakhe okwesikhashana ukuze abuye akuthabathe. Umethi kufeziwe. Wawungacabanga ukuthi amazwi okunqotshwa kanti amazwi okunqoba. Ngoba wayeshona amazwi unyawo lwakhe lubeke phezu kwekhanda likaSathane ethi phelile ngawe Sathane phelile ngawe madimoni phelile ngawo zono kuphelile ngawe zifo kuphelile ngawe ziqalekiso. Glory to Jesus. Bhekani lo muntu kuye kube sengathi ngiyabona uSathane ecelebrate namadimoni akhe ethi ngiqedile ngalo muntu kanti uqala kwendaba. Glory to Jesus. Oh hallelujah. Bese sebheshini becelebrate khona manjalo kuzwakala ama-footsteps ingeni ingonyama yomndeni kaJuda ithi Sathane letha ikhiye. uSathane ngiyambona eziphosa. Haleluya. uJesu eziclaima kwaphazamiseka ibheshi. Glory to Jesus. Uma uJesu bazalwane, hey Nkosi ngicela ukubuyela emuva ngenkathi uJesu emshaya amasosha kwakudilwa nesono. Ngiyezwakala bazalwane, ngithi kwakudilwa nani nesono. Kwakungishaya uJesu kodwa kwakushawa isono, ngoba akukho ukuthethelelwa ngaphandle kokuchitheka kwegazi. Glory to Jesus. So ke wayefa on your behalf, on my behalf. Ngenkathi isosha limshaya ngekalvasi kuxebuka inyama, limshaya ngekalvasi kubuya inyama, kwakufana nomuntu ekha isihlabathi esithele etruckini. Kuyezwakala bazalwane, kwakuthatha izinto ebezihlupha, izono, izifo, iziqalekiso zilayishwa kuJesu. Ngenkathi esengcwabeni wayebhizi uJesu ethulula njengetruck. Haleluya! Yingakho umevuka akuzange kuvulwe ingcwaba kuze uJesu aphume, kodwa kwavulwa ingcwaba kuze kubonakale ukuthi akasekho, ngoba unguBhali-Perazimu, uNkulunkulu ofohla njengamanzi, uNkulunkulu ongavinjelwa. Oh haleluya! USathane la ekhona uyazi uthi njalo uma ecabanga athi kube ngangazi ngaba ngimisanga uJesu esiphambanweni ngasuke ngahluleka ukucalculate, ngoba umsebenzi waseCalvary uyasebenza kuze kube namhlanje. Oh haleluya! Yingakho azathi umhlabeleli alisoze laphela amandla igazi likaJesu. Wayengenasono, wayengenacala. Yezwakala bazalwane, kodwa konke ayekwenza wayekwenza on my behalf. Yingakho ngiyamthanda lo mculi ethi Mr Painter mdwebi, why inkosi yami uyidwebe igazi liconsa kamnandi, ngakuhlekisa ngenkosi yami yini? Ngoba wayekhe nje nesiphambanweni. Intshebe yakhe yayihlusuliwe, ubuso bakhe babu-deformed, wawungasaliboni ikhala ukuthi lingakuphi. Glory to Jesus. Konke wayekwenza kuze wena ungabusaya efeni. Ngifuna ukuthi namhlanje phuma ejele likaSathane. Glory to Jesus. Sewahlawulelwa. Sewahlawulelwa. Haleluya. Yingakho bazalwane ungasho zonke izinto uSathane akanyakazi kodwa once wamenshina igama likaJesu kunyakaza igodlo zikaSathane. Ngoba uvese acabange ukuthi nangu lo muntu owangenzakalisa. Haleluya. Bhekani lo muntu. Muntu Kristu Jesu. Glory to Jesus. Owaba inhlawulo. Haleluya. Waba phakathi naphakathi. Wabamba uNkulunkulu ngapha. Wabamba umuntu ngapha. Wabahlanganisela kuye. Wagebisa ikhanda wathi kufeziwe. Yingakho sinesibindi sokuthi inqobile ingonyama kaJuda. Inqobile. Glory to Jesus. Yingakho uJesu uyamemukela. Uma wemukela uJesu, wamukela umsebenzi opheleleyo waseKalvari. Asisaqali phansi bazalwane. Umsebenzi sewaqedwa. Akekho umuntu onamandla ngokulunga kwakhe. Kuthi mina ngiqala umuntu Mina ngaze ngithakathe umuntu, mina ngaze ngintshontshe. Konke lokho kunjengey'ntwentwe ey'ngcolileyo phambi kaNkulunkulu. Kusho ukuthi uma udiphende ekulungeni kwakho nasemsebenzini yakhe emihle, wenza ize umsebenzi waseKalvari. Akekho umuntu onamandla okusindisa. Yingakho kuthiwa niyomqamba igama nithi nguJesu ngoba nguye uyosindisa abantu ezonweni zabo. Yingakho uma shumayela asithi yeka izono bese uza kuJesu, sithi wosunjalo. Glory to Jesus. Ngoba uJesu mayekisa. Glory to Jesus. Bhekani lo muntu hlaba wonke izizwe zonke uma zike zambheka ziyasinda njengenyoka yethusi eyaphakanyiswa ehlane kwathiwa nje oyoyibheka noma ushefu noma upoison wenyoka usungenile emzimbeni kodwa once wayibheka kusha izinto ezisegazini wambheka uJesu wathi Nkosi uJesu impilo yami ngiyiletha kuwe ziyalunga izinto ukuba isono sashawa kuwe wawuyokhokha ingunaphakade kodwa sashawa kuJesu on that third day wavuka babemokharisha bethi akusiye yini awusiye yini lo owasindisa abantu besho zonke izinto uJesu bazalwane esenhlungwini elenge esiphambanweni sengathi uthi lindani on that third day nizongazi ukuthi nginguThixo ophilileyo uJehova wemikhosi uJehova wenkazimulo wonke umhlaba siyawumema sithi nakhu umuntu kuye yedwa okwazi ukukhulula umuntu noma ubusuphethe intambo uthi uyosibulala ungazibulala bheka lo muntu haleluya noma sewakhipha izisa engakanani uthi izulu angisalifanele bheka lo muntu umuntu Kristu Jesu. Umlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu. Wabamba uNkulunkulu ngapha, wabamba umhlaba ngapha, wabahlanganisela kuye. Wathi it is finished. Glory to Jesus. Ingakho unelungelo lokuthi uSathane uma eza on your way uthi ubona mina angizi ngegama lami kodwa ngiza ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. USathane uvula indlela ngoba uwazi into uJesu amenza yona. Ingakho ngiyaye ngithi noma uyintombazanyana encane nesiketshana esincanyana nejezane encanyana kodwa wangenwa uJesu uba yindoda. Glory to Jesus. Ngisho amadimoni ahlasele kini uma uvuka ume uthi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha akuthule kuthi cwaka. Amadimoni ayajokola ngoba yamazi uJesu, amazi esentombazaneni. Glory to Jesus. Awanandaba nesiketi kodwa ayamazi ukuthi izikhiye zokufa nelabafileyo zisesandleni sakhe. Lalelani bazalwane, sesiyathandaza. Ngenkathi uJesu esesiphambanweni, izono zethu zazibalelwe kuye, izono zomhlaba wonke, lonke uhlobo lwesono, elokuthakathi, elokudlwengula, lokubulala abantu, lonke uhlobo lwesono lwalibalelwe kuye. Ngenkathi uJesu ekhala ethi Eloi Eloi lama sabachthani, Nkulunkulu wami Nkulunkulu wami ungishiyelani na? Akakhalanga egwazwa ngezipikili, akakhalanga uJesu eshaywa ngeCalvary kwi-whipping post, kodwa for the first time ekhala khalisa ukubona uNkulunkulu emflathela, ngoba kusukela emaphakadeni nobaba bamunye. Ingakho ethi obone mina ubone ubaba, mina nobaba simunye. For the first time uJesu ezwa ukushiwa ngubaba, wakhala. Ipain ayeyizwa yayidlula ipain yezipikili, yayidlula ipain yokugwaza uhlangothini, yayidlula ipain yokushawa ngekalvasi, ebona ubaba emflathela. uNkulunkulu bazalwane wayengaflatheli uJesu, kodwa wayeflathelwa izinto ezase zibalelwe kuJesu. Ngoba uNkulunkulu ungcwele bazalwane, lithi izwi likaNkulunkulu ngisho ilanga alinakuma phambi kwakhe. Waflathela uNkulunkulu, wayengaflathelwi uJesu kodwa wayeflathela izinto ezasezibalelwe kuye. Ngiyaye ngithi uma ngilinganisa ngithi uma bayazi la kusasetshenziswa khona i-bucket system yendle, ukuthi uma ngephutha kungaphoseka iringi yakho ka-25 rand noma ka-30 rand, ngeke usuyihluphe ngokuthi ufake isandla ukhiphe le ring engene kulento ewubikibiki enyanyekayo. Kodwa once waphoseka iring yakho ka-300,000 ngenxa yevilu, uyaphoxeka ukuthi noma uyinyanya Leyanto ingabhekeki iyanuka. Kodwa ngenxa yevelu uphoxeke ukuthi ubeke isandla la uvale iphunga uflathele ngoba wazi ukuyimela nokuyibheka lento enyanyekayo bese utetela isandla sakho walazi into ngeke uyenze kodwa ngenxa yokuthi uphushwa uthando lweringi yakho nokwazi ivelu yayo uyaphoqeka ukuthi walazi ubuye nayo uJesu bazalwane ngenxa yethu sisesonweni kwadingeka ukuthi uNkulunkulu adedele ingalo yakhe aflathele thiwa ingalo kaJehova yabhulelwe bani wadedela ingalo yakhe uNkulunkulu wethu ugcwele ugcwele bazalwane ngisho ilanga linakuma phambi kwakhe kodwa ivelu yomuntu Yamenza sidedele isandla sakhe. Glory to Jesus. Alikho ivesi elithi uselufuna uSathane olahlekileyo. Walahleka uSathane wehliselwe emhlabeni waphela kwathi nya. Kodwa kwanente kwalahleka umuntu. Hallelujah. Izulu lanyakaza. Glory to Jesus. Kwabonakala ukuthi amagazi embuzi, amagazi elwane awakwazi ukwenyula uNkulunkulu. Kodwa kufanele kwehle uNkulunkulu esemntwini. azokwenyula umuntu yingakho lithi izwi ngesono esisodwa esisindiswayo izulu lima ngenyawo izulu liyathokoza ngoba la emntwini kunento kaNkulunkulu Uthe uNkulunkulu asenze umuntu ngomfanekiso wethu afane nathi asifunze. Njengoba elandela uzilandela yena emntwini. Kwabonakala ukuthi amagazi ezilwane ayehluleka. Kwadingeka ikhumule ingubo yenkazimulo angene esibelethweni asidalileyo. Isibeletho somuntu wesifazane saba yi-dressing room kaNkulunkulu. Wagqoka for 9 months egqoka inyama namathambo ukuze akwazi ukuyofa esiphambanweni. Glory to Jesus. Wanela kuMaria. uMaria khona uJesu wabacabanga ukuthi uMaria khona uJesu Kanti uJesu oncelayo khona uMaria ngoba umdala kunezinsuku. Haleluya, haleluya, haleluya. Yingakho ngeke ngithi umuntu wesifazane ziphathe kahle, ugcine umntombi bakho ngoba entombini edla uphuthu edla inyama edla isitambu njengamnawe kwake kwakhuleka izulu lathi eh wena obusisiweyo kukhulekwa ntombazane egcina umntombi bawo glory to Jesus wamangala uMaria ukuthi kubingelela kuni lokhu intombi yaba i-airport la uDr Jesus the great physician ezofikela kuyo ephethe isikhwama zakhe ezokwelapha isono sezwe uthini ngalo muntu siyathandaza ukuthengwa kwakho akubanga izi yingakho uma sekufika isikhathi sokuthi uJesu uyabethelwa, uthatha abafundi bakhe abathathu ayebathembile, wabashiya ibanga ongathi elokuphosa itshe, wafike waguqa wathandaza. Glory to Jesus. Wabuyela kubo, ubafika balele, uthi benike lide nami noma ihora libe linye, kwakuzothengwa mina nawe. Phindela uJesu wafike wathandaza. Glory to Jesus. Bachazayo bazalwane bathi lapha yeguqe khona eGetsemane kwaze kwashona amadolo ejuluka ithukuthuku kwaze ngathi eh, igazi elwa nentando yakhe ethi uma bekungenzeka lesi sitsha masidlule kimi. Glory to Jesus. Kodwa praise God ukuthi akagcinanga lapho, wathi kungabe yami intando, makube ngeyakho, ngoba ukuba uJesu wake wajika akekho noyedwa owayezokwazi ukusinda. No wonder bazalwane, mubiza igama likaJesu, Sathane uyacasuka. Ingakho kwaze kwayalwa abapostoli kwathiwa ningashumayela nisina nikhulula nishumayela as long ningalibizanga leli gama, ngoba kukhona indaba esegameni. It's not about that name, it's about the owner of that name. Bhekani ongathi webazalwane singeme entabeni, sishone nasegodini, sithi bhekani lo muntu wemhlaba wonke, bhekani lo muntu. Ayikho insindiso komunye umuntu kodwa ngoJesu kuphela. King of kings, the lily of the valley, the bright morning star. Hallelujah! Wonke amadolo ayagoba egameni likaJesu. Glory to Jesus. Noma kungeza amadimoni ayimillion against one name, Jesus. Ngizothi kuwe, ungazibulali, ungazibulali. Bheka lo muntu. Noma ubusubeka upetrol uthi uzosibulala, uzoshisa, akumbheke ithemba lasendulo eselavela ubala. Babheka besosizi, ubuso babo bakhanya, abasoze bajabhiswa, ayikho injabiso kuye. Ngiyamthanda uJesu, uyena yedwa othi ubefuna umakoti aye laphana ezibini ayomvundulula khona, kodwa insizwa uma izoshada intombazane, noma ibidlala ngey'ngane zabantu ishintshanisa ngazo njengamasokisi, kodwa uma isifuna unkosikazi ifuna intombazane ey'phethe kahle. Kodwa uJesu nguye yedwa, wo haleluya, uma efuna unkosikazi umtakule yibini amthintithe, athi uDavide wangiphakamisa odakeni lobishi, wangibeka edwaleni eliphakemeyo, waqinisa iy'nyathelo zami, wabeka ingoma entsha emlonyeni wami wokulibonga igama lakhe. Uyaphila bazalwane, uyaphila. Yingakho kwathiwe kwingelosi, nimfunelani ophilayo kwabafileyo? Ngoba uyaphila, phila kuze kube phakade. Glory to Jesus. Wemhlaba wonke, bhekani lo muntu. Ekhona amagama abazalwane, kodwa likho igama. Elinjengegama likaJesu. Athi umhlabeleli libongwa ngabantu. Libongwa nazingelosi. Yingakho uPostol Paul ethi anginamahloni ngaleli vangeli ngoba lingamandla kaNkulunkulu. Babeprofetha bengazi bemgqokise izibende bamfaka umqhele wameva kanti bayaprofesa bayaprofetha indeed he is a king of kings wonke amathuna agcwele amathambo omileyo kodwa le nkosi yami ithuna ilolodwa eli-empty ngoba ukufa kwakungenakumbamba ngoba wayengenasono owathi engazali nesono wenziwa isono kuze thina sibe ngokulunga kwakhe sengathi singagijima siyome entabeni sime emaqeleni sime enhlukwaneni zemigwaqo haleluya sithi mhlaba wonke Bhekani lo muntu. Ungazibulali noma ukhona la endlini. Khona ibhalsamu kwaGileyadi. Glory to Jesus. Ufika uJesu. Usuyehengile intambo. Kodwa khuluma emsakazweni ngomntwana wakhe. Ukuthi uJesu uyasindisa. Umuntu ayibheke intambo. Athi bengithi ngenzani cishe ngenze mistake ngoba kukhona ukuphila kusegameni likaJesu. Egazini likaJesu izinto ziyanqotshwa. Glory to Jesus. Akafunwanga, akafunyanwanga enecala wamphengulula uPilato wathi akufumane cala kuye. So ke izulu bazalwane lithi akukho ukuthethelelwa ngaphandle kokuchitheka kwegazi. Funa ukuthi ufelwe sewathengwa usuhleze ejele likaSathane mahhala kodwa inhlawulo inkomo ezibomvu zegazi likaJesu zakhishwe eCalvary. Hey lathi ukuba liconse umhlaba wazamazama ngoba kwehla igazi likaNkulunkulu igazi lingenacala. Hallelujah. Glory to Jesus. Namanje uma ungamamukela uJesu zikhona izinto ezizonqotshwa empilweni yakho. Ngisho amakhesi zomndeni ayanqotshwa. Ngisho noma ungathi kwamina sengiyazonda izinto engizenzile kodwa uyathandwa ezulwini. Ngakho uJesu ethi wozani sithethe indaba noma izono zenu sibomvu njengegazi ziyakuhlanzwa zibe mhlophe njengeqhwa. Funa uku-introduce the man of Calvary, the King of Kings, the Alpha and Omega. Hallelujah. Ngasindiswa namhlanje. La ukhona ngisho use bathroom uyakwazi ukufikela ugeza unqune ebathroom uphansi kweshawa wathi wathi Nkosi Jesu nansi impilo yami ngiyinikela kuwe bhaka imoto yakhe eceleni komgwaqo uthi Nkosi Jesu ngiyakwamukela Ngamamukela abazalwane ngiyintombazanyana. Ngaguqa eceleni kombhede. Ingane zakithi zilele. Ngathi Nkosi Jesu ngiyakwemukela ube inkosi nomsindisi wempilo yami kanti uqala kwendaba ezinkulu. Yasindiswa ifamily yakithi bazalwane, wangena uJesu wayikhulula kwiqalekiso zemindeni. Bhekani lo muntu, cela sithandaze, cela. Sisazothandaza abazalwana, ngifisa ukulivala ithuba lokuthi noma ukuphi la ukhona, kodwa namhlanje ungasithatha isinqumo sokuthi, Inkosi Jesu, impilo yami ngiyayinikela kuwe. Ungafi sewakhokhelwa, ungafi sewahlawulelwa, ungaqhubeki uhlale ejele kanti sewabheyilelwa. Mbheke yena. Oh, hallelujah. Mbheke the man of Calvary. Mekhona uthi, Nkosi Jesu, impilo yami ngiyiletha kuwe. Esezomfundisa ngcebo kaThixo, uma ukhona cela uphakamise isandla. Angikhulumi ngesonto, kodwa ngikhuluma ngoJesu ongena enhliziyweni, ngoba akekho umuntu ongena ngesonto, bazalwana, ungena ngemisebenzi yakhe emihle, kodwa ungena ngokwamukela lo owafa endaweni yakho ukuze ungabe usafa, ngoba kukhona owakufela. Haleluya, thank you Jesus. Cela umfundisi sikhulekele. Bayede uNkulunkulu wethu. Bayede Jesu osimemele ukuba sikubheke namhlanje. Aya la masiya. Bayede Nkosi yenkazimulo, bayede uNkulunkulu okhuluma kuzwakale. Walenga emthini wehlazo ngoba wawufuna ukukhulula thina. Ngabe indaba yethu ayisekho, ngabe sesafa ukuba leli thuba lenzekanga lokuba uJesu alenge esiphambanweni. Siyabonga namhlanje ukuthi khona imiphefumulo esindayo, ngoba uthe ey'mvwini eziwu-100 babongcwele eziwu-99 uyayishiya uhambe uyobheka eyodwa elahlekile. Sho njalo umhlabeleli uthi ufuna laba abalahlekile. Siyabonga baba, ukhulume kahle. Sikunikeza udumo egameni likaJesu Kristu. Amen. Shela uNkulunkulu izandla, bazalwane.